organizer ngikhulume ngayo lento. Sidila kanjani nemndeni esakhonza amadlozi? Ungafaka ngaphansi kwalowo mbuzo imibuzo njengokuthi siyawa-attenda nama-function masuke ethinta amadlozi, siyayidla n'inyama esuke kade ihlatshiwe, siya-contribute yini kulawo ma-functions, whether ngemali yethu noma ngokulekelela ngezandla zethu noma ukusiza ngezinye indlela. Now i-outline engifuna ukuyilandela kukhona number 1 okuclear nje okucace njengemina esingadingi ukungabaza ngakho, soqala ngakho. Khona okungekho clear kahle ngizokusho ukuthi yini okudinga sikucabangisise sibe uNkulunkulu asinika ukuhlakanipha, and then bese ngigcina ngama-guidelines kulokho okungacacile kahle ukuthi mhlawumbe iBhayibheli isicushisa kanjani lezo zinto ezo-3. Yini ecacile, yini lengacacile kahle, and then singenze njani kulokhu okungacacile kahle. Now siqale ngalokho ku-clear nje. Abazalwane akufanele bakhonze amadlozi nanini. Lokho iBhayibheli li-clear ngakho. Kufanele banqabe even noma kuthiwa kunama-cost anzima. Kuzoxatshanwa, kuzoba ne-suffering, kuzoba nokwahlukana, whatever the cost, abazalwane kufanele bangawakhonzi amadlozi. And umndeni wakho kufanele uyazi leyo nto leyo. Uyazi ingakenzeki ideally ukuthi wena usumla manje leyo nto kuyingxenye yokuvuma uKristu, ukuhlukana nezithixo, abantu bazi futhi usohlukene wena lezo zinto. Now ivesi lokuqala engifundela lona eliveza ngilethe ngokucacile uTestament elidala, Deuteronomy chapter 18. Siyambona uNkulunkulu ebala almost zonke izinto ezithintana nenkolo yamadlozi. Uverse 10 uDeuteronomy 18, makungafunyanwa muntu phakathi kwenu onikela ngendodana yakhe noma indodakazi yakhe ngokuyidabulisa emlilweni, babenikela ngey'ngane ishiswa kwisithixo kwakuthiwa uMoleki. So akangathola njalo kwena Israel noma umbhuli, umuntu ozama ukusho ukuthi i-future izothini, ohlola imhlola, umuntu oshoyo ukuthi wena izinto zizokuhambela kahle noma izokubhedela, owenza imlingo, abantu abachaza ama-omens noma amaphupho kwenzekeni okusho ukuthini, noma umlumbi, abathakathayo labo bazama ukwenza okubi kwabanye nge-magic, owenza iphonso, umuntu embatha amachama ngesingisi, u-influence ama-feelings omunye umuntu ukuze uma kuthiwa kune-love potion kunani nani, othinta imimoya yabangasekho, ulo othi uyakwazi ukuxhumana nabantu asebeshonile axhumanise wena osaphila nabo, ngesingisi ama-medium, nobiza akhuphule imimoya yamadlozi obuzela abaphilayo, kubantu asebeshonile, izinto abafuna ukuzazi, i-guidance nani nani, ukhuphula imimoya yamadlozi. Ilona lo wenza lezo zinto, verse 12 lo uyisinengiso kuSimakade, ngenxa lezo zinto uSimakade uNkulunkulu wakho wayixosha lezo zizwe phambi kwakho. Yonke leya nto yesibala the whole spectrum samadlozi. Ungafaka izangoma la, ungafaka iy'nyawo, ungafaka abathakathi, azofaka even nabathandazi, wonke umuntu othi uyakwazi ukuxhumana namadlozi nayo yonke into related nalokho, uNkulunkulu uthi isinengiso kuyena. Ama-Canaanites lawa u-Israel ayowakhipha ayezenza lezi zinto and ziyisinengiso kuNkulunkulu, uyayinyanya. KwiTestament Elisha akuzange kushintshe lokho, noma engekho amavesi amaningi abala exactly njengaleli, kodwa lento yokukhonza amadlozi ingena phansi kwale category yokukhonza izithixo, i-idolatry. Testament Elisha liyakhuluma ngayo. And uLuke chapter 16 uyasikhumbula isitori sesicebi noLazaro, siyasiza ukuthi sibone ukuthi indaba yokukhonzwa kwamadlozi iyinkohliso, into engenzeka okwangempela. Ababuyi asebefile, sikwazi ukuxhumana nabo, bakwazi ukuxhumana nathi. Ayikho into esikwazi ukubasiza ngayo, ayikho into ebona abangasiza ngayo. Lesiya story esikuLuke 16 verse 19 kuya 31 siyenza leyo nto icace. So kusobala uclear lokhu bangcwele ukuthi uNkulunkulu akafuni sibe nesandla ekukhonzweni kwamadlozi. Asikhulumi nawo, asiceli lutho kubona, asibongi lutho kubona,
ayikho into esiyithembile kubona, ayikho into esiyisabayo kubona. We have nothing to do thina nabantu asebeshonile ngokwezwi likaNkulunkulu. Kodwa khona iphathi engekho clear kahle edinga ukuhlakanipha ekutheni soli-apply kanjani izwi likaNkulunkulu. For example, singasondela kangakanani ekukhonzweni kwamadlozi without ukuwakhonza thina ngoba phela siyafuna ukusondela emndenini yethu, or singahlehla kangakanani from imindeni yethu ney'nto zawo zamadlozi without ukuphoqa isidingo singekho, without ukucasula abantu isidingo singekho. Uyayizwa leyo nto leyo? Siyafuna ukusondela kodwa how far do we go ekusondeleni emndenini yethu mayibhizi nalezi zinto lezi? Siyafuna ukuxebuka ngoba siwakhonza amadlozi thina, kodwa sixebuka kangakanani without ukuba offend? Uzothi omunye hayi asikho isidingo saleyo nto. Why uzucabanga into enjalo? Ngoba uJesu uthe uletha inkemba. Yakhumbula uMatthew chapter 10, uJesu vele wayethe uzosihlukanisa nemindeni yethu. Singifundele first leli verse leli, Matthew 10 uverse 34, ningasho ukuthi ngize ukuletha ukuthula emhlabeni. Angizange ukuletha ukuthula, kepha inkemba. Yebo, ngizokuphambanisa umuntu noyise, indoda noyise, indodakazi nonina, umalokazana umakoti noninazala. Izitha zomuntu ziyakuba ngabendlu yakhe. Othanda uyise nonina kunami akangifanele, nothanda indodana noma indodakazi kunami akangifanele. Nalowo ongasithatha isiphambano sakhe angilandela akangifanele. Ofumana ukuphila kwakhe uyakulahlekelwa yikho, lahlekelwa ngokuphila kwakhe, ngenxa yami uyakufumana. Ngamanye amazwi, khona i-division ezoba khona uma umuntu esindiswa nomndeni wakhe. Kufanele akulindele lokho. Kodwa this is not the only thing iBhayibheli lishoyo maqondana nathi nemndeni. Awukwazi ukuthi nje no masixabane angizukuhlangana nabo, I'll go as far as possible ukuhlehla kubona. Akusiyo umqondo lowo kuphela iBhayibheli lesinika wona. Khona nomunye, for example, u1 Corinthians 7 sifundisa ukuthi uNkulunkulu ulindele sihlale ezimweni asibize kuzona. Akalindelanga uNkulunkulu ukuthi ngoba ususindisiwe uyekeke ukuba umuntu wase-Afrika, phile njengomuntu wase-Europe. Uyekeke ukuba umZulu, uphile njengomuntu from an Afrikaans tradition. No, uNkulunkulu ulindele sihlale ezimweni asindise sikuzona. U1 Corinthians 7 verse 17, kunye nje kuphela ukuba yilona lowo ahambe njengalokho inkosi imabele, kube yilona lowo njengalokho uNkulunkulu embizile. Ngiwayala kanjalo onke amabandla, kusho njalo uPaul. Ukhona yini obizwe esokile ngamemazwi omJuda? Makangabi njengongasokile umuntu ongesiyo umJuda. Ukhona nobizwe engasokile eyiGentile njengathi sonke, makangasoki, awudingi ukuzenza umJuda. Ukusoka kulutho nokungasoka kulutho, okubalekile ukugcina imiyalo kaNkulunkulu. Akube yilona lowo ahlale obizweni abizelwe kulo. Uyayizwa leyo ndaba? Uverse 21, ngabe ubizwe uyisigqila khona babe ama-slaves. Ungakhathazeki ngalokho, kodwa uma kungenzeka ukuba ukhululwe, sebenzisa lelo thuba. It doesn't matter ubizwe umpofu, ubizwe u-rich, ubizwe uyi-Gentile yomZulu noma umXhosa, noma ubizwe umJuda, it doesn't matter. Verse 24, bazalwane, akube yilona lowo ahlale noNkulunkulu kulokho abizwe kukho. Ngamanye amazwi, uNkulunkulu ulindele ngiqhubeke ngibe wakakhoza nomndeni wami wakakhoza. Nawe ulindele ube uwakini nomndeni wakho wakini. Ulindele sibe abala KwaZulu Natal, sihlale la eThekwini, mawuthi la eThekwini, or wherever la sibize sikhona. Akalindele siphule siyoqala a new kind of culture. Ufuna siphile ubuKristu kwi-culture. Ngamanye amazwi ulindele siqhubeke siphile nemndeni yethu. Leya nkemba kaMatthew 10 ayichazi ukuthi mawususindisiwe you have no business ke nabantu bakini abangakholwa. Amanye amavesi aveza lento. For example, khona la 1 Corinthians 7 uverse 12 yak 13, abantu abasindiswe sebeshadile abangadivorce emshadweni yabo, baqhubeke bahlale noma lo munye engakholwa. uRomans 12:18, uma kungenzeka hlalani ngokuthula nabantu bonke. Yezwe leyo ndaba. Umzalwane aka-offend abantu isidingo singekho. U1 Corinthians 10 emsisazo yakaningi kuwona, mhlawumbe uvele uvule wona uma ukuthi usebenzisa iBhayibheli. 1 Corinthians 10 uverse 31, ngakho-ke noma niyadla noma niyaphuza noma nenzani,
konke kwenzeleni udumo likaNkulunkulu. Ningabi yisikhubekiso kubaJuda, kumaGreki nakulibandla likaNkulunkulu. Uyayizwa lo ndaba? Awukhuba amaJuda, awukhuba abantu abangesiwo amaJuda, bamaZulu, abamaXhosa, awubakhuba abantu abasindisiwe, awukhubi muntu if you can help it. Uthi verse 33, njengalokhu nami ngithokozisa bonke ngakho konke, ngingafuni ukusiza mina kuphela, kodwa ukusiza abaningi ukuze basindiswe. So ibalulekile le bangcwele, ngizama ukuveza i-complexity yale ndaba yokudila nemindeni yethu. Angeke uvele uthi ayi siyayishiya imindeni, angisahlanganisi nalutho nabantu abakhonza amadlozi mina. Yebo, likhona iqiniso ekutheni uyaxebuka kubona, kodwa liphelele. Khona neqiniso elithi uNkulunkulu ulindele ukuthi uphilisane nabo somehow, ngoba ukwenze wazalwa khona, ufuna uqhubeka uphile insindiso among them, le nto esiyibonayo. So manje siyenza kanjani-ke leyo nto-ke? Asikwazi uvele sibaleke sohlala ey'ntabeni noma siqoqane sibe ne-compound yabazalwane, amanye amabandla enze njalo, kuthiwa uzohlale emission for example, uphume emndenini wakho. IBhayibheli aliyi-support kahle leyo nto. Hlala la uNkulunkulu akubize khona. Pho siphile kanjani-ke? What can we say ama-guidelines? Siyadla sidli, siya-participate, siya-attenda, sibe khona noma siyanyamala singabi khona ngesikhathi bebhizi nalezo zinto. Khona u-3 ama-guidelines la engifuna ukuthi sikhulume ngawo masinyane. Ngifuna ukuzama ukushiya isikhathi esiningi sengxoxo nemibuzo. Kodwa-ke guideline number 1, if umcimbi noma umsebenzi lo wenziwayo udila nje namadlozi kuphela, then wena njengomzalwane ungaparticipate directly kuleyo nto leyo. Khona imicimbi enjalo, khona umsebenzi ongahlanganise lutho okunye, kuzokhulunywa nje namadlozi, mhlawumbe kuzobikwa into ethize, kuzocelwa into ethize, kuzolungiswa into ethize abathi ayihambi kahle. So kunesangoma sokwenza leyo nto, nasekhaya zaziba khona into ey'njalo ngisakhula, noma kubizwa inyanga. Le nto eyenziwa la idila nje namadlozi kuphela, icacile, yabo, ikhona imicimbi enjalo. Uma ubuka-ke u-1 Corinthians 10 uverse 6 no-7, kuba sobala ukuthi uNkulunkulu ulindele ukuthi singayibandakanyi thina naleyo mcimbi enjalo. uPaul la bekhuluma ngendaba yokudla lapha eKorinto kwakuhlatshelwa izithixo, bese abazwane bayabuzana ukuthi bakudle yini. Sometimes labantu abakhonza izithixo bayabamema abazalwane bafune beze kulama function abo ngoba mhlambe bama-family member. I-situation efanayo nale yethu. Babengibiza nami ekhaya, baba wayengibiza kuqala athi kuney'nkukhu ey'hlatshwayo la kulungiswa something, woza. Uthi 1 Corinthians 10 verse 6, lezo zinto zenzeka ukuze zibe yisibonelo kithi. Bekhuluma ngo-Israyeli nokukhonza kwakhe isithixo lapha e-desert, yabakhumbula bakha ithole, ikhafu lenkomo ngegolide, and then mase bayalidumisa bathi uNkulunkulu wabo owabakhipha eGibhithe. Lezo zinto zenzeka uNkulunkulu wabajaji ukuba zibe yisibonelo ukuze singafisi okubi njengokuba bona bakufisa. Ningabi ngabakhonza izithombe njengabanye babo, ngokuba kulotshiwe ukuthi abantu bahlala phansi ukuba badle, baphuze, basukuma basina. Ile nto yenziwa u-Israyeli. Kuthiwa-ke thina singabi ngabakhonza izithombe njengabo. Kwi-context yokudla kwakuhlatshelwa izithixo khona ukuparticipate emcimbini okwenza nawe ubaleke kubantu abakhonza amadlozi. Ma kuzoyiwe emsamo awutholakali wena. Ma kuzohlalwa phambi kwesangoma la sibhule awutholakali wena ey'ntweni enjalo. Ma kubhiqona ngey'nto ey'thize, umcimbi nje oqondene exactly nento yamadlozi, then thina njengabazalwane siyamonyuluka futhi kuhle bazi nje ekhaya kungakafiki nokufika lapho. Ma kuzoxatshana kuyaxatshana ngoba ngiyazi omunye uzothi what if ngisemncane ngisahlala khona. Yebo, noma usemncane uhlala khona, kufanele umonyuluke uqale ulimele ivangeli, ile ndaba yenkemba uJesu ayilethile ehlukanisa abantu nabantu bakubo. Khona la chapter 10 uverse 14, 1 Corinthians 10 uverse 14, ngakho-ke bazalwane bami abathandekayo, balekelani ukukhonza izithombe.
ngikhuluma njengakubantu abakhaliphileyo, nqumani nina ngalokho engikushoyo. Inkomishi yesibusisi esiyibusisayo ayiso yini inhlanganyelo yegazi likaKristu, noma sidle isidlo sihlanganyela egazini likaJesu. Isinkwa esisihlephulayo asiyo yini inhlanganyelo yomzimba kaKristu, sibungaza umzimba kaJesu. Ngokuba isinkwa sinye, nokho thina esibaningi singumzimba munye, lokhu thina sonke sihlanganyela leso sinkwa sinye. Masidla we become one, thina sonke esidlayo we become one with umzimba kaJesu, igazi likaJesu, ukufa kwakhe. Verse 18, bhekani u-Israyeli ngokwenyama, laba abadla imhlatshelo abasibweni abahlangene ne-altare na? Pho ngichazani ngalokho? Uyayibuza nawe uthi where is this going? Pho ngichazani ngalokho? Verse 19, ngabe ngithi okuhlatshelwa isithombe kuwutho noma isithombe siwutho na? Ubekade eshilo ku-chapter 8 ukuthi ayikho vele lento eyi-idol laphana, into ebaziwe nje ngetshe or ebaziwe ngegolide kodwa i-exist. Namadlozi angena kuleyo category, aba-exist ogogo nomkhulu lapha emsamo, abekho base-high days noma basezulwini. Uthi pho ingabe ngithi siwutho yini? Cha. Verse 20, kodwa ngithi lokho okuhlatshwa ngabezizwe bakuhlabela amadimoni, ngabakuhlabela uNkulunkulu. Kangithandi ukuba nibe nenhlangano namadimoni. Anikwazi ukuphuza isitsha senkosi kanye nesamadimoni. Anikwazi ukuhlanganyela itafula lenkosi netafula lamadimoni, kanti senza inkosi ibe nesikhwele nayo, ngabe sinamandla nikunayo. Now nalabantu abangakholwa eKorinte babengathi bahlabela amadimoni, babethi bona bahlabela uJupiter noDiana noZeus nobani ithixo zabo. Kodwa uthi uPawule noma ithixo singa-exist, idimoni liyayithatha i-advantage. Uma libona abantu bayayikholwa lento, sometimes liba involved. Kanjalo nakulento yamadlozi siyazi ukuthi sometimes abantu bathola izinto eyi-supernatural ngempela, njengalo wangixoxela ukuthi wayexakekile kubekwa imali phansi kwama-trans. Sasho ngempela isangoma, sokuthi isangoma noma kwafika ngephupho nangempela nansi imali khona. So we know ukuthi sometimes amadimoni are involved. We know ukuthi kunezangoma ezazi ngempela ukuthi uze ngani usafika, into umuntu angeke azayazi ngokwakhe, amadimoni ayabalekelela. We know they are involved. Ngamanye amazwi ma participate noma ugogo engekho emsamo, kodwa sometimes amadimoni are there and uNkulunkulu akafuni sibe ingxenye leyo nto. So that's guideline number 1. Ma kuqondene namadlozi awutholakali wena lapho, iba nesibindi ngokusizwa uNkulunkulu. Guideline number 2, if umcimbi u-neutral, unenjongo neutral, even though kukhona into zamadlozi kuwona, then singaparticipate thina kulokho ku-neutral, sikiyeke lokhu okungcoliswe amadlozi. Ngisho into efana nani, into enjengemshado for example. Imishado yabantu abakhonza amadlozi kuningi ukuclean, kodwa mhlawumbe khona leya ndawo yenyongo, mhlawumbe khona nembuzi ezokhulunyelwa or nayo inkomo le ikhulunyeliwe lapha emsamo. So kuclean okunye kodwa kunye kungcolile. Ngilibona engathi izwi liyazivumela ukuthi ey'ntweni ey'njalo singaba ingxenye. Into enjengememulo, eminye imemulo yes khona into ekhulunyelwayo, kodwa futhi okunye 21st nje graduation, i-coming of age party, or unveiling bama-tombstone. Yebo khona mhlawumbe i-element yokuthi kubuyiswa umuntu, kodwa khona ne-element nje ukuthi sakhe itshe sizolimbula khona abantu bezolibona, or kunenkonzo sizokhumbula lo obeshonile, kubonga uNkulunkulu ngempilo yakhe, sengawubona ama-unveiling kanjalo. So ku-mixed. Ngicathi ke verse 25 applies to those situations. 1 Corinthians 10 verse 25. Konke okuthengiswa esilaheni kudleni, inyama yayithi mayisihlatshelwe ithixo, esalayo ithengiswe emabhusha. uPawule, dlanini bazalwane, ningaphenyi lutho ngakho ngenxa kanembeza. Nikhululeke nje. Ngobani? Ngokuba umhlaba ungowenkosi nakho konke okukuwo. So ma ufike ebhusha kunenyama ukuthi bikade ihlathiwe laphayana yakhulunyelwa, idla wena ukhululeke. It's the same thing. Uze emshadweni noma uze kwi-party, mhlawumbe iphathi yokukhulisa, isamemulo, okumixile, noma uze enkonzweni yesikhumbuzo, nizobonga uNkulunkulu ngempilo kagogo nikhulisile, idla yonke into oyitholayo lapho.
ungalokhu ubuza imibuzo eminingi usho njalo. Verse 27, uma omunye wabangakholwa enimema nithanda ukuya lapho khona i-event thizeni, kudleni konke okubekwa phambi kwenu, ningabuzi lutho ngenxa kanembese. So I'm sure akasho umcimbi lo wamadlozi oqondene namadlozi ngqo, kodwa everything else you can go if you want to go, umndeni wakho uyenza something or umenyiwe, you can go lemcimbi enama-purposes are-neutral, then udle konke okubekwa phambi kwakho. And then eyokugcina, lento ya number 2 yokuthi ungaparticipate futhi ungadla, in fact laphayana uma kuthi sekhaya ungalekelela nokulekelela, ungafaka imali. Umfowethu ubeganwa, ngiyalekelela elentuzini emshadweni wakho umfowethu, even though ngazi ukuthi khona ezinye izinto abazoyithinta lathina nowami umndeni singasangeni khona usindi nezingane. Kodwa siyasiza ngalokho ku-neutral, kokuganana nani uyabona, we can participate there. Leyo nto kodwa inama-conditions ukuthi uyadla uyaparticipate. Condition number 1, ungakhubi abanye abazalwane. Verse 28 ukhuluma ngaleyo nto. Kepha uma kukhona othi kini, lokhu kuhlatshelwa uyithombe, uyidla kanjani leyo nto? Ningakulokothi nikudle ngenxa lowo osho kanjalo nangenxa kanembeza. Angisho unembeza wakho kodwa unembeza walowo muntu. Kungani inkululeko yami ithiwe unembeza womunye, na uma ngidla ngokubonga pho ngixekelana ngalokho engikubongayo? Ngamanye amazwi, ma izokhuba omunye umzalwane ungayenzi leyo nto yokuparticipate, ungadli uma umzalwane ezokhubeka ngoba akanalo ulwazi. Chapter 8 no 9 ukhuluma kakhulu ngalezo zinto lezo, uthi akusibo bonke abazi, abanye bazi ukuthi isithixo into yangempela, idlozi into yangempela, liyaphila likhona. Ngakho wena mawubonakala laphana ucathi umuntu ukhonza amadlozi, futhi kuvumelekile ukukhonza amadlozi uma umzalwane naye bese yathatheka ukuthi angene lapho. So makhona ozokhubeka then angiparticipate, angikudli ukudla. Kungcono ukukhubeka umuntu ongakholwa wasekhaya kunokuthi kukhubeke umzalwane ongakabi nalo ulwazi. That's condition number 1 kulento yokuthi siyakwazi ukudla, siyakwazi ukuparticipate. Condition number 2, andila ngicina khona la, ungayi-expose wena to temptation. Verse 11 kuya ku-13 ukusho njalo khona la chapter 10. Lezo zinto zenzeka kulabo ukuze zibe isibonelo ngokuba zilotshiwe ukusiyala thina, kukhulunywa ngo-Israyeli nezilingo zakhe nokwahluleka kwakhe. Ibhalelo ukuyala thina sekufike izikhathi zokugcina. Verse 12, ngakho-ke lowo othumile makaqaphele ukuba ngawo. Ungathi wena u-strong man, strong woman, awulingeki wena, ngakho uzoyihamba yonke imicimbi yamadlozi, uzodla yonke into. Ngelinye ilanga uyoyithola usunamathele kulezi zinto, ungasahlehleki, usubona nobuhle kuzona nokuhlakanipha kuzona, usugcina ubaphelezela beyinyangeni, beyezangomeni, ugcine nawe usubuza imibuzwana la, okwami konje uzohlangana kanjani makunje? Ubani konje lo ngenza kanje njengoba into zami ingahlangani? Othumile makaqaphele ukuba ngawe, ungabi arrogant. Verse 13, anifikelwa ngokulingwa okungenje ngokwabantu, kodwa uNkulunkulu uthembekile, akayokuvuma ukuba nilingwe ngokungaphezu kwamandleni. Kepha kuyakuthi lapho nilingwa anenze nibe namandla okuphunyuka, nibe namandla okubekezela. uNkulunkulu uyasiza ezilingweni, akavumi sikhalakathele kuzona, asilingwa ngento esingakwazi ukuyiresista. Ingakho kubalulekile siresiste futhi singayi-expose to ilingo. Qedile kithi ngisummarize nje. Okuclear, asiwakhonza amadlozi thina noma kungafanele sikufele lokho. Asiwakhonza amadlozi. Okungekho clear, siphila kanjani-ke nemindeni yethu ewakhonzayo? Ngoba asifuni ukuhlukana nabo, sixabane nabo isidingo singekho. Kodwa futhi asifuni ukusondela size sigcine singolisekile nathi. Guideline number 1, asiparticipate uma kucacile ukuthi into yamadlozi le ayinayo enye agenda. Guideline number 2, ma amadlozi small element njengomshado, njengeparty, then we can be there for the other element. Kodwa siqaphele masenza lokho ukuthi asikhuba abanye abazalwane futhi nathi asingeni ezilingweni. Ngiyabonga, ngicela ukuma la. Siyabonga kakhulu mfundisi, chaza kahle izwi. Ngiyathemba kodwa ukuthi ikhona imibuzo ekhona kubazalwane. Isikhathi sikhona-ke bangcwele siyibuze imibuzo
sikhululeke silisebenzise lesi sikhathi ekukhulisaneni noku-understand-a kangcono izinto zikaNkulunkulu. Uma ukhona onombuzo engavela. Sanibona bazalwane. Mfundisi, nemibuzo mhlampe ewu-5 or more. Cela mhlawumbe ukuyibuza yonke, mhlawumbe uzobe usuyiphendula yonke ekugcineni. Umbuzo wokuqala, Okay. umbuzo wokuqala, uMatthew chapter 5. Abantu uma ngabe bethi uJesu uthi akazile ukuzochitha imithetho, kodwa uzoyigcwalisa. Therefore, uma sebethi singaqhubeka siphile noma kanjani, uJesu akazile ukuzochitha izinto esiy'kholelwayo. So singaresponda sithini ngoMatthew 5? Okwesibili, uma mina ngiyingane ekhaya, u-Ephesians chapter 6 ukhuluma ngokuthi ngithobe ekhaya ngihloniphe abazali bami. So abazali bami bona abangifundisayo, bona abangondlayo, sebeyangitshela ukuthi khona inyanga ngiyagqaba, mhlawumbe kushone sonke siyogeza, mhlawumbe ngihambe ngemsamo, mhlawumbe ngiwenze i-atonement kwizinto ezokudla. Ngiresponda kanjani njengengane ekhaya? I-issue yamalobolo, if ngilobola, mhlampe la ngilobola khona kuthiwa ucela lo blanket, kodwa omunye ublanket odingakalayo wagogo sewashona la ekhaya. Ngabe ngigcina phi ekuthengeni ama-gift abantu asebashona? Okunye engekho clear kahle, ile practice yokubeka ublanket phezu kwe-coffin. Siyawubeka ublanket, ngabe lokho sisho mhlawumbe umuntu uyagodola noma akagodoli, noma ku-right ukubeka imbali. So mhlawumbe ne-clarity kulokho. Okunye ngasekugcineni ukhulumile nge-unveiling, bengizokubuza nakho. So since ushilo ukuthi singayi-attend, mhlawumbe thina njengabantu abasindisiwe, mina emndenini wami, would you encourage ukuthi ngiyenze into enjenge-unveiling, noma mina ngingayenza nje i-tombstone kuphele kanjani, noma yes, nathi nje abazalwane into esingayenza, noma it's not necessary? Ngiyabonga. Okugcina ukuthi ngisakhumbula ngisayi-charismatic, kwakuthiwa ukudla kwamadlozi nezinto ey'njengokuthi amaSulumane kade e-celebrate u-Eid, singazidli izinto za-Eid. Emsebenzini uma ngisebenza namaSulumane, ngakudla yini ukudla kwa-Eid? Noma amandiya uma ngabe eqhumisa u-cricket ku-Diwali, ngakusasa uma sephatha amabhiskidi, ngiyakudla nezinto ey'njalo, noma ngisanjengomuntu ophathekayo? Ngiyabonga. All right. Ngiyakuzwa Lethu. Mhlambe before ngithinte yona imibuzo ngqo, ama-principles nje engicathi abalulekile masixoxa ngale mibuzo. One, sizama uku-applya izwi likaNkulunkulu manje to various situations. Kungenzeka-ke kube khona la isihluka khona, ungathuki uma ngibeka ngendlela mhlambe wena ungaboni ngayo, futhi ungayigagula ukuthi wena uyayiqhamukele kanjani lento. Ama-differences avumelekile ngoba sesikhuluma nge-application ama-situations ahlukahlukene. That's one. Two, kubalulekile ukuthi wonke umuntu alandele unembeza wakhe. Even noma ungakabi nalo ulwazi, ungawubreak unembeza wakho. Uma into ingavumi kuwena, iyisono uma uyenza wena. Noma kuthiwa mina anginankinga nayo, kodwa wena uma unenkinga nayo ungayenzi. So ungathi uma uzwa khona into engishola bese uyayenza, noma kuwena ukuthi ayingeke akuvumi. Izinto lezi esohluka kuzona ngenxa ye-sensitivity yonembeza bethu. 3, sidinga ukuhlakanipha kukaNkulunkulu-ke la. So nami ngizama ukuphendula manje ngokuhlakanipha inkosi engiphe khona, akupheleleke kodwa ngoba ngisakhulumi directly izwi, sengizama uku-applya izwi. Right. Uma ethi uJesu angizile ukuzochitha ngizogcwalisa, ukhuluma ngokuthi akazange ukuzoyicisha imithetho athi ayingagcinwa, kodwa yena uzoyenza, ayenze futhi perfectly. Yonke le nto uMose ayeyifunile uJesu uzokwazi ukuyenza, even though amaJuda ayehlulekile ukuyiphila imithetho.
In fact, nezinto ey'ningi ey'semthethweni ezayikhomba kuyena njengewundlu lephasika, njengemihlatshelo eminye yasethempelini, uzoba yi-fulfillment yalezo zinto. Imithetho akakhulumi nje noma ingayiphi imithetho yanoma isiphi isizwe, ukhuluma ngeTorah, iy'ncwadi kaMoses ezazi umthetho ka-Israyeli. Akakhulumi ngamadlozi akwaZulu, wayengakhulumi nganto. So amadlozi akaZulu akakazi athi uJesu uzofulfilla wona, uzowachitha wona, inkemba izokwenza leyo nto leyo. Ukobheya abazali kusuke kusho uNkulunkulu, ngakho into eyenza abazali sibathobele yizwi likaNkulunkulu. Awukwazi-ke ukulwa nalo okunikeza igunya lokuthotshelwa, kodwa still uthi wena qhubeka uthotshelwe, ngoba mawusu umelene noNkulunkulu, then yini wena kufanele uthotshelwe, ngoba phela uyena obethe thotshelwa to start with. Ngamanye amazwi simele ukulalela uNkulunkulu, hhayi abantu, where abantu bephambana khona uNkulunkulu. Kuhle, in fact kuwumyalo kaNkulunkulu kumgolozela umzali uma ekwenzisa into ephambene nentando kaNkulunkulu clearly. Ilobolo oblankethi for abantu asebeshonile, angikaze ngicabange lewe lethu, umbuzo omuhle lo. Ngoba ngicathi uthola ilist yezibizo kuvele kuthiwe sicela lezi zibizo kanje. Angazi kuphi ukuhlakanipha osingaka-aplya lapho. Mhlambe kunga-right ukuthi bazi ukuthi wena awuwakhonzi amadlozi, awuba-recognize ogogo asebashona. Kodwa since bona bekwenza lokho, angazi noma usangawuthenga yini ublankethi for bona, ngoba phela unikeza bona wena. Mhlambe kungawumqondo omuhle ukunqaba, bazi ukuthi cha, uthi wena ngizomthengela ugogo kodwa ngizonipha nje oblankethi babe khona, kodwa ngicela nazi ukuthi akusiwo kagogo, ngoba mina angihlangani nabantu asebashona, bokubeka kahle ngenhlonipho, ufuna umakoti phela. Mhlawumbe ukuhlakanipha ngabe into kanjalo, I hope iyezwakala. Blankethi kwi-coffin, ngicathi sikhona element yokuba yi-tradition nje le engasho lutho. I'm not sure kodwa ngiyabazi laba bathi bazombathisa bezama ukusimisa lapha sesifuna ukuphuma nebhokisi, bathi bacela ukumbathisa. Lokho ngicathi clearly kunama-beliefs amadlozi, kodwa leyo kudlala nje ublankethi phezu kwebhokisi ngathi indlela yokuhlobisa. I'm not sure, uwena ozokwazi ukuthi uchaza ukuthini uma ukwenza. Uma kunento yamadlozi ungakwenzi, uma kuwumhlobiso nje, I think there's nothing wrong. I-unveiling mina nginankinga nayo. In fact into enhle ukwenza iy'nkonzo, khona esengingaya kuzona, kuyinkonzo ngempela, kushunyalwa nevangeli eliqondile, kube nezidlo, and then basikhombisa itshe lele kade belenza. Asizwa nokuthi khonto bebeyenzile, shuthi bayenza mhlambe ngasese eceleni. So angiyiboni inkinga mina ngokwami, kodwa ukukhumbula ukuthi asingabakhuba abazalwane, mhlawumbe abanye bazokhubeka, mhlawumbe it's wise ukuvela ungayenzi, uvele nje wenza inkonzo ungasiyisi lapha ethuneni, ngoba abanye abazalwane basaba amathuna. U-Eid noDiwali, another tricky question le, angazi nakhona sikuphi ukuhlakanipha. Mhlawumbe so esineshow nakho ukuthi ikhekhe leliyana nezinto ey'frayiwe ey'consa amafutha, ezinye zimnandi, angijwayele ukuthola ezimnandi kodwa ayinalutho. Siyazi ukuthi lokho ayinalutho, ayithintwanga yilutho. Angazi noma kubona bakuthatha njengoku-involve kwi-sacrifice yini uma bekunika. Ngeke ngibone sengathi nje mina kunomthetho othi kubona ophake wonke umuntu. Angicathi khona ukubona njengesulumane ngoba udla leya nto, noma njengeHindu ngoba udla leza zinto. Cathi sokuphiwa nombani nje osuke ekhona. If that's the case, then angiyiboni inkinga ukudla, kodwa again uma unembeza wakho ungavumi, ungakuthinti wena. Ngiyibona kanjalo mina. Thanks. Uma unembeza wakho ungavumi, ungaphoqi. Ukhona omunye bangcwele onembuzo. Kade ngibona isandla sakhalipha. Yes, Khalipha. Ngibingelela bazalwane. Umbuzo wami is not necessarily related to topic yanamhlanje, but bengicela ukubuza ukuthi
in terms of fasting, are we obligated to do it njengabazalwane? Because sengizwe abantu abaningi bethi if you have an idol in your life, or if ukhonte kanjalo in your life, or into eyenza isithixo in your life, you should fast from it. Noma are we not compulsory to do it? Noma khona ezinye iy'ndlela zokuthi sikwazi ukuy'thiba njengabazalwane. Ngiyakubuza lokho. Ungaqhubeka mfundisi. Okay. Indlela oyi-apply ngayo i-fasting Khalipha, ngizwa sengathi ukhuluma ngokuyeka into ethize esiqala ukuba isithixo kuwena. For example, ifone akusahlukaneki nayo, so addicted kule social media, Facebook, Instagram, tontoni. And then mabethi fast into enjalo, ngicatha umqondo omuhle lo. Ulwa kanjalo impela nento esiba isithixo. Uyayiyeka, uhlukane nayo, ubuyelwe i-control wena, ungalawulwa iyona. Kodwa I'm not sure kuyasiza ukuyibiza nge-fasting, ngoba i-fasting ichaza into specific ezweni kaNkulunkulu, ukungadli ukudla. Now siyazi ukuthi into ebiyenzeka leyo ka-Israyeli, zazikhona iy'nsuku ze-fasting ezayimisiwe ababezenza. Siyawubona ama-examples kwiTestament Elisha, abazalwane bezila ukudla. For example nje, before Paul baqala ukushumayela besuke e-Antioch, babezila ukudla bekhuleka umoya ongcwele, batshelisa abahlukanisa uBarnabas noPaul. So ukuzila ukudla into esibona eBhayibhelini ekhona. U-Isaiah 58 is a good chapter to understand the fasting ukuthi yini. I-fasting uNkulunkulu ichaza njengokuzehlisa uyihluphe wena ngenhloso yokuncenga uNkulunkulu for something. Uyamkhumbula uDavide encenga uNkulunkulu ukuthi ingane ingafi le ayethole kuBathsheba eyokuqala ingane. Wangadla ukudla eyincengela kuNkulunkulu, ezehlisa, ephenduka ngesono sakhe, emncenga uNkulunkulu njengengane iyiginqa phansi. Ukubona ingane mayikuncenga iyiginqe phansi, ibe msori, ubese uyayidabukela nawe uyinika into oyifunayo. I-fasting injalo, indlela esincenga ngayo ubaba wethu, sometimes siyeke ngisho ukudla makunesidingo. Kaningi Israyeli yayihamba nezimo, kunempi ezobahlasela, ezobanqoba. oJehoshaphat amanye amakhosi aka-Israyeli abiza i-fasting ezizweni sonke ngoba encenga uNkulunkulu ukuthi awalwele abanqobele le mpi le. Nokuthi-ke sometimes iba natural Khalipha, ngoba for example ingane igulela ukufa, ababaningi abazali abangalokhu befraya iy'nkukhu ney'teki ingane igulela ukufa la eKamerweni, akudleki vele. And so naturally nje uvele uyithole uye ukudla usondela kuNkulunkulu. Into oyibonayo kuyona yonke engichazayo, there's always a reason to fast. Awuvele nje ufaste njengalaba ababethi akufastwe ngoKhisimusi, isikhathi kuney'bhilibhoci bethi akufastwe, banochuku lapho. Kodwa if there's a reason, nesono esikuxakile, siyawukhathaza umphefumulo wakho, uncenga uNkulunkulu uze uskiphe a few meals, kuhle lokho. Or kunento eshisayo enhlizweni yakho ofuna ukukhuluma ngayo noNkulunkulu, yes, uskiphe ukudla mhlawumbe usuku or i-breakfast or i-lunch or whatever okukusebenzelayo wena. And ayikho imigwaqo ukuthi akube u-3 akube u-10, then i-strong mayinde, thina sasitshela ukuthi 40 days uzoba i-giant, uzokwazi ukuphephetha imayikhi abantu baginqike phansi. Akukho konke lokho. Ayikho i-magic kwi-fasting, ukuthi nje indlela oncenga ngayo ubaba wakho ngento osuke uyidinga. I hope kuyasiza lokho. Siyabonga. Sisakhona njalo isikhathi bazalwane, maye sakhona nomunye futhi onombuzo. Ngiyacela nokuzwa nje nami ukuthi nina nenze njani ngale topic le bengikhuluma ngayo, ngoba phela ngiyazi sonke siyathinteka la. Uyaye wenze njani wena ekhaya kini ma zenzeka lezi zinto? Iqhamukela kanjani? Kuthini ukuhlakanipha uNkulunkulu asekusize ngakho on this topic? Khona isandla engisibonayo sasixolile. Okay, sixolile.
Cela ukubuza ukuthi ngiyezwakala yini? Yes, uyezwakala sisi. Umbuzo wami u-related kakhulu nama-verses lawa ubaba Khoza wakhothile from the Old Testament ku-Deuteronomy. La usitshela izwi lenkosi belisho khona about ukuthi amadlozi akumele vele akhonzwe and all that. So kanjani ukuthi lawo mavesi lawo siwathathe siwa-aplaye kubazalwane kodwa kukhona amavesi ayeshiwo Israyeli ukuthi mhlampe bangagundi emaceleni bangadli inyama yengulube, but lawo abazalwane bayakwazi ukuthi lawo singawafollowi because siyababona abazalwane begundile emaceleni, siyababona abazalwane bedla i-pork or i-bacon. So leli-ke elingamadlozi lona why sili-aplaya kubazalwane singasho ukuthi ila Israel? Ayikushubele mfundisi. No, umbuzo omuhle Sixolile we-application ye-testament elidala ebandleni manje ukuthi sili-aplaya kanjani, and i-observation yakhe correct ukuthi khona izinto eyi-aplayayo khona izinto ey'nga-aplaya. Kuyagunda emaceleni, asikho isizathu sokubonisa kugunda emaceleni. U-Israyeli wakufunakala unikelo kweshumi, ibandla likunikelo kweshumi. U-Israyeli wafaka ugcina isabatha, ibandla ligcina isabatha. U-Israyeli kwakufanele uhambise imhlatshelo yey'nkomo ney'mbuzi ney'klabhu ethempelini, ibandla lisakwenzi lokho. Kodwa u-Israyeli kwakuthiwa ungabulali, nebandla kufanele libulale. U-Israyeli kwakuthiwa umthande uNkulunkulu inkosi yakhe ngenhliziyo yakhe yonke, ngamandla onke, ngengqondo yonke, ngomoya wonke. Nathi kufanele sikwenze lokho. Kule for example la imiyalo le ewu-10 to honor your father and mother, nathi sisakwenza even though isabatha thina singasaligcini kodwa likhona laphayana. Indlela owazi ngayo ukuthi yikuphi okufanele siqhubeke nakho nengafanele siqhubeke nakho, one, uma into isafundiswa ku-testament elisha, then obviously bona into kufanele uqhubeke nayo. Uma i-testament elisha lishintsha into lisinikeza umqondo wokuthi yayi-symbolic, asisadingi ukuqhubeka nayo njengokusokwa nje. Ukusokwa kwakuwumthetho, wonke amadoda kufanele asokwe kwa-Israyeli. Testament elisha very clearly uPaul uthi ibandla lingasoki kwabaseGalathiya ngoba ukusoka kwakuyi-symbol for ukususwa kwesono enhlizweni, hhayi nje ukususwa kwesikhumba kumuntu wesilisa. Very clearly asidinga ukuhambisa imhlatshelo ngoba siyakhonjiswa ku-Hebrews ukuthi imhlatshelo yayikhomba kuKristu, asisadinga ukuyihambisa. So khona izinto i-testament elisha lesitshela zona ukuthi singabe sisazenza, ngakho siyayiyeka zona. Then bese bekhona engakhulunywa explicitly, kodwa nge-understanding yeBhayibheli as a whole, you can tell ukuthi zayine-purpose specific to Israel. Njengayo nje leyo yokugunda iy'nwele zayigundwa kanjani, njengale yey'ngubo zabo, athi uNkulunkulu abosebenzisa indwangu eyodwa bangaxubi iy'ndwangu, abolengisa imihele la ekugcineni kwey'ngubo zabo. Izinto ezi-specific, so specific to Israel, abapostoli abangaliyali ibandla ngazo, even though laligqoka ngendlela ezihlukene, ekwenza ubone ukuthi uNkulunkulu la wayenaleya nhloso ekwenza u-Israyeli ohluke kwezinye izizwe bangakwazi ukuminglisha nezinye izizwe and so forth. So it's a broader application principle yokuthi zama uku-understand ukuthi kwakwenze njani, uNkulunkulu eyenzelani this thing, and then kule dispensation yebandla into enjalo isa-aplya yini. So kuningi nokunye bengakuthinta siqole kodwa esingenaso isikhathi sokungena kukhona. Lawa specifically lamavesi akhuluma ngokungangeni ey'ntweni ezayithinta amadlozi. Akliye ngoba izwi laNkulunkulu lisayi-forbid into enjalo. For example, uPaul mayebala ilist yabantu abangazi ukudla umbuso waNkulunkulu kuRomans noCorinthians, iyangena le ndaba le yama-sorcerers ne-divination nabantu abenza iphonso and so forth.
kodwa futhi uLuke 16 like I said uyenza yonke leyanto ibonakala ukuthi iyamanga ne-deception kaSathane, and so vele we can all tell ukuthi akukashintshi lutho ngezinto uNkulunkulu ayishilo maqondana namadlozi. Cela ukuma lapho. Siyabonga mfundisi. Sengizothatha ukugcina kumbuzo uma usakhona, mase sidlulele ey'ntweni esifisa ukukhulekisana kuzona. Ngiyacela uvele uma usakhona umbuzo, or uma unento ongayisho maqondana ukuthi wena udila kanjani nalezi zinto zamadlozi mayibhekene nawe, just ukuthi silekelelane nje. Yes, mama. Kahle noma usho mina ngisenze. Ngisho impela. Oh, ngiyabonga. Ngiyanibingelela abazalwane egameni leNkosi Jesu Kristu. Amen. Siyabonga kakhulu mfundisi. Mfundisi ngihleli nencwadi la engibuye nayo engiyinikwe emakhaya. Ngifuna ukwenza nje isibonelo sokuthi ithi incwadi ngicela ukuba ningiphelezele ngomhla ka-9 Meyi ngiya kwaSibiya ngiyobonga ibhodwe isikhathi sokuhamba u-9 ngicela iqhaga. Umcimbi lo engimenywe kuwona abantu basemndenini laba anginalwazi at all ukuthi mekuthiwa kuyobongwa ibhodwe kusuke kwenziwani, noma kusuke kushiswa impepho mhlambe emsamo kwenziwani, angazi altogether. Ngifuna ukuthi kunemicimbi mhlambe njengami njengoba ngikhulele kwaMashu naseMlazi, angizazi lezi zinto ezenziwayo lapha emakhaya njengalena. Uma ngiya kuyona noma mhlambe kufuneka ngiphose imali, unyembeza wami ugcina ungishiya Sevele wabaleka ungamukile noma umyuthile. Uvele waphuma straight ucansi. Kodwa ngiyayizwa lento ayishoyo. Nami ngiye ngiyibone into enjalo njengoba eyifunda nje, nami angazi nanokuthi lidumephi kule nto ayifundayo ayishoyo. Kodwa mina into ebengayenza bese ngizobuza ngithi hayibo webazala noma bomalume, athi niyazi mina ukuthi Ngiyaxolisa bazalwane. Sorry mfundisi, ngiyaxolisa bazalwane, ngilahlekile angazi kanjani. Bengisasho ukuthi kuba nemicimbi kwesinye isikhathi eqhamukayo simenywe kuyona, uthola ukuthi awazi ngempela ukuthi umcimbi ohlobo luni lolu. Ngabe umcimbi oclear nje ukuthi njengoba kuthiwa kuyobongwa ibhodwe, libongwani ibhodwe, lo muntu una-about 10 years ashada, so angazi ukuthi kwenziwani, kodwa kuceliwe ukuthi ngicontribute. Manje ngigcine ngiyi-confused ngazi noma ngi-contribute entweni ngempela ongafanele ngabe ngi-contribute kuyona njengomzalwane. Noma bazi ekhaya ukuthi I've declared ukuthi bafowethu angisahlangani nalezi zinto zamadlozi. Ngiyakuzwa wema, nama ngiyaqala ukizwa leyo kubongwa kwebhodwe. Bengisasho ukuthi mina bengingakwenza-ke ngoba kuba yithuba elihle lokuyiqala i-debate ngezinto ezinje, bese ngizosho hayibo wemalume noma whoever lo ngimemayo, angithi uyakhumbula ukuthi mina ngumntwana kaNkulunkulu sengasindiswa, angithinteki ey'ntweni zabantu asebedlulile emhlabeni. Le konje isho ukuthini le enisho la? Ngicela ungichazele ukuthi iyini lento. Isikhathi esiningi bakhona-ke abazochaza-ke mhlawumbe omunye akujikajike ngoba esefuna ukukushayashaya uparticipate, usu-check-a nakomunye. Kodwa kugcine nje leyo investigation iwubufakazi obuhle kwayona, isiyithuba nanokuthi ubakhumbuze ngevangeli bona. Hayi bonjalo, mina ngikholwa ukuthi umuntu uma eseshonile uye eHadesi noma uye ezulwini, depending ekutheni izono zakhe yixolelwe, ngoba uJesu phela wayifela izono. Sonke masikholwa uyena ziyaxolelwa sikwazi ukuya ezulwini, kodwa masigoloza siphelele eHadesi. Yabona bengayiqhamukela kanjalo, kodwa ngiyayazi nami le nkinga oyishoyo ma, yento nje ovele ungayazi konje
isho ukuthini lento le. Hayi, Ngiyabonga siyabonga. mfundisi. Siyabonga-ke bangcwele. Ngaphambi kokuthi sikhulekisane, ngiyafisa ukuveza ukuthi lezi iy'hloko ey'kanje iy'hloko esivulelile bangcwele ukuthi siqhamuke nazo. Uma kukhona isihloko esikuhluphayo, usibhale phansi usibeke. Sizobuyela manje kwincwadi yabase-Efesu. Sizokwenza u-chapter 2 wonke siwuqede. Masiqeda siphinde sivule futhi amasonto amabili amathathu ukuthi sikhulume ngamathopiki ahlukahlukene. Ngakho uma kukhona ithopiki ekuhluphayo, oyibhala phansi usazise, sizogxila kuwona. Kuyasiza bangcwele ukuthi senze iy'nto ey'kanje. Akusizi wena kuphela kodwa kusiza nabanye ukuthi bakhule enkosini. Ngiyacela ukuthi uma kukhona ofisa ngiyafisa uma kukhona ofisa ukukhulekiswa ngokuthile avele. Akekho khona bangcwele. Ngizocela nje mina